ya emculo nakuvinjwe umuntu noma singacula sonke bephela abalandeli akuvinjwe umuntu ukuthi kufanele uqhume ekhekhini ongenzeka ukuthi uyenza kungakulungile ingabuyi futhi mawucula into engekho thothi igcine ime ko 3 viewers njengamtebhosha kenzeka konje akakhiphi inkomo ya wakhiphe kodwa mina xa ngiqala ukubona isingi track eyibongo track 9 odwa Mbeje umnyovu ucabashe umayokathi nomjikelo ucela nje usafuna lo hayi ngathi uyokwenza nabo ngoba ngekulunga yabo ukuthi kunomehlo onganani yabo ngeke ngiqhathanise nomnyovu mfowethu ngeke ngiqhathanise nocabashe ngeke ngiqhathanise nobala abenyoboshe umjikelo omayokathi ngeke ngiqhathanise yabo mina awazungezwe mfowethu ngihambe ngipongoloza kubantu ngicomplaina ngithi ngifuna imali yami o5 million kaNandosi uthi athathi angizenzi lezo zinto futhi angizenzi awazungibona ngigibele istage no plastic engathi ngiyaqhuma yabo angizenzi awazungibona ngigqoka ubrand udwe skin yabo zonke lezo zinto angizenzi yabo awazungibona ngineqhomo ongayiqondi angizenzi zonke le yabo kusho ukuthi kufanele ixhumane nalabo bantu ngoba lezo zinto futhi bona bengahlangana nabo bengahlangana abakhe isiqaqa hayi mina ngingene leziqaqa lesithi yona emkhulu kamaskani emkhulu hayi ngenkani ngiyayithulela nje noma uthola ukuthi Mbeje akeke izocomplain ingqwale lapha khona le group okuthiwa ingqwale yes noma bebuye besangane ile group babuye bebe right baba right beba wrong le ayineqiniso le group kumanje abo phela abalandeli songathi abacula abo abalandeli umlandeli uthi ubalode eshaya indlela oqala kule ngoma uyikhiphe phi le ngoma sebeyazi mina ngangazi ukuthi ugcwensa umzamo ushaya yonke into sokuthiwa manje uJJ lapha ku keyboard uyazi umlandeli sekhaya uyazazi zonke lezo zinto sokungabaculi lapha sokusuka abadlali ehlweleni bazogcwala enkundleni ucula wonke umuntu uyaziwa yonke cula ngisho umnyovu bebe namarasta ngathi imsimba uyacula manje igenge manje cula ucabasha ucula igenge beshaya igenge ngomabhayisikili bonile lapha ne-performance egqoka uplastic hayi le nto ubukhona uthule wathini obukhona nawo hayi bese ngihambile bangena kwase kubande impela base bethi bangena inkosi isikelele uze kuthi inkosi isikelele ebonga ucabashe wadlala ingoma embili wangekhona ukubheda ukuqana lokho okunye ukuthi angizazi nengoma wangena ngenkosi isikelele kwala kancane ngangeni ucabashe kwala kancane kwala nanabantu basebegodola bangena leli wasekonakala ngempela cabanga amakhazi noplastic hayi ungazi uyasibona isimo saseThekwini ngcono phela le goal ungaperforma koJip la evamisa ukuperforma khona ko mayimayi eperforma le soap kodwa le eThekwini ayiziyabuya lapha yabanda futhi ngangigodela futhi ngigqoke ijezi ungeza ngoplastic awugqoke lutho kuvela imbambo yazi ocabasha bayasibukanisa nabantu ngoba nerasta ngithemba ukuthi liyabanda nje irasta ngiyanalela ngingafaka into zakhona bana la ibuya le waperforma le sopo ya kuningi igenge omnyovu la emahostela ngakoJip omayimayi ngabaphelike khona beperforma la performa njalo ibaholela ngala baholela manje ya yile sopo umuntu ujabula bayaletha babethela ko 2 liter lapha kanjani umuntu efuna u5 million uyaganga lento ungathi nakini ngaze bebekho umuntu waba no5 million uzofuna u5 million awubona kombhedo okunetem la hayi umbhedo itemu liyathi thina siwashayela amatemu onjabulo la ngabashayela amatemu osibani baningi abantu abashayela amatemu yabo noma ngengibale bonke abaphanda ngoba uma ungathi khona ngane nje uma ungathi uba umtebhosho ayazi awuthi umtebhosho uzomitha nabejahana nomnyovu ungalala kwethu ubusuku notshwala yabo nangifuna ngabe indaba ongideza notshwala ngcono ukungideza nokudla ngoba ukudla mina ngufihli akunendaba nokuthi ngiyadla ngoba into engiyifundiswa umzali mina ngiyifunda ngabe into maqhama umzali ngiyifihli ngeke ngiqhama ngifihla ukudla ukuthi qhama umzali angiyifuni into engiyifihla amaqhama umzali Fethu ucuzeko siyakubona umbuso amaciko siyakubona
yeah neminye imicimbi ade ukhona ayavela kancane kube ile engasile nje ukuthola ngisuke ngekho kiyo kodwa lemkhulu lebalekile nenekusasasa ngisuke ngikho siyazi ukuthi wemini uyaba uMC sengivalile sengivalile ngiloko ngihamba ngompongoloza mina kusho kufanele ngifike ekseni yabo kufanele ngifike ekseni bengekho abaculi basalele mina sengibiza abantu yabo Thothi ngicina sengifaka ngisho izinja iculayo khona izinto okuthiwa ngifaka thothi uyabona ukuthi into engathi ishu yabo ngokuthi uMC pero uzomfaka fanele ngimfake leyo nto kubo uMC sengipixile ngeke senzeka futhi ngoba ngiyilawula mina ngendlela yami ngiyilawula nginamphathi ngoba umphathi mina manganomphathi shuthi soxabana zothi iphumile ingoma nje namhla ebusuku ngo12 thosi isena 3 viewers bese ngamthinto ocingeni baba ulethe imali yalezo ngoma how sena 3 viewers uyifuna imali esenjalo yabo ngeke ngilungu ba nomphathi manje ko MC ukuvalela lokuthi ngekwazi ukuthi ngo7 umculo lethu umcimbi qala ngo9 fanele ngibe sengisemcimbini khona umculi ozodlala ngopast 12 ebusuku yeah yabo kuyosa mina ngifike nini kushaya u12 uphinde kuyoshaya omunye yabo ijike futhi awuthole nemali esondela kuloya umculo odlale ngo12 ebusuku hayi umdlalo nje lento kubo MC yothiwa nje ekuthiwa ngo-MC yikho vele ayishiya phansi hayi umbhedo sengikhuluma la lo ngifaka ba ngithi yabo ngathi awusile ekhaya asimbaleleni sithi 5 4 uba untanga yakho ngilunge leyo manje siyabona kuPhucuzela bakudlalisa la uthe uzovala umcimbi kuPhucuzela njalo kwiMbuso wamaciko ngidlale ngo past 6 kuya ku7 izathu lokuqala ingoma ngithi yeah qala ingoma ngicanga ukuthi nalokho kwangisiza ngoba khona abaculi abangadlalanga baningi kakhulu abaculi abangadlalanga nabu yasho nogcabashe badlala sekuphuthuma nenkosi sikelele sefila amakhaza bathi plastic usushwabe emntini nerasta lamsit arkeziwe yabo osokuyinkinga yini santatha kusa manje nomlovo oyilengisa umlomo lapho ufuna umlomo yathi icharge ufuna ukudlala kunzima manje ngabona ethatha lento lethu abayazi naleyo nto abantu uBlessi uMnovu uCabashe abanye abantu bathi bavezwe wena Mbeje nganjalo kuphinde kunginjalo ngoba ukuthi into mina sengiyithintile noma into engikhuluma ngayo abantu bayinaksisa khona ababaziyo mhlawumbe behlangana nabo emateksini emamall la badayisa khona utshwala lawo ucaba sodayisa utshwala eForce lo mjikelo wosithumbu lapha lo ebeyafuthi mhlawumbe badibana bembona ukuthi umuntu emazi lo muntu mazi ngalelo side lempilo yakhe ethumbu notshwala kodwa